zami zingakanani yobegezela. Sanibonani ugogo Mseleku lo okhulumayo. Namhlanje ngikhuluma ngenye intelezi yohlobo lwentelezi olunye oluyisimangaliso. Ekuqaleni ngangikade ngike nganitshela ngentelezi kodwa nginitshela ngentelezi yezitha. Intelezi yokuchela iyagquma igeze iphalaze. Namhlanje ngizonitshela ngelunye uhlobo lwentelezi uma kuwukuthi ekhayeni lakho nenkinga uhlushwa zilwane. Ukhala ugongqogongqe egcekeni nasegcekeni uyeza ukuthi kunezinto ezigijimayo kodwa uthi uyabheka ungaboni lutho. Lapho ngithi anginazise ukuthi kunentelezi othi uma usisebenzisa phakathi kwekhaya kuthule ukuthi cwa uma kuwukuthi ngisho bunengane ebeyikhala cishe kusemnyango ikhala uzungazi ukuthi ikhalelani kanti isindwa yileli igcekeni nalezi zilwane. Muthola le ntelezi le uyisokhe ilale ivuthwe kahle ebusukilele bese uyayithatha uchela ngayo phakathi kwekhaya. Hayi kuyathula ukuthi nya uthula ukuthi nya ngoba kukhona ukuthi nizwe ukuthi ekhaya ngisalale niyaqwasha kanti nicindezelwa inodoti lo hlala ugijima la egcekeni okuyiwona onibukayo ngesikhathi unibuka nje nani nibhekile nilele ngoba nayi into yanibuka igazi lakho uthola ukuthi uyezwa liyasense ukuthi ungathi kunento ekubukayo kodwa uboni ukuthi wena ubukwa yini. Awuboni ubuka yini futhi lizaka ayitsheli isho yindaba kodwa ngaqasha kangaka nobuthonga ngibitholi angilali nje ngabe kwenzekalani. Thola intelezi yokuchela ikhaya vele liyikhaya ngokudinga ukuthi lihlale lichele ukuze kwenzele ukuthi liqine ikhaya lingabi noma mtsotsi abagijima igceke lonke. Icabange njenye into ukuthi ekhaya indaba singalali sonke nokubana athi asilali noma uthi uyaphuphupha umbuthu into ongayazi ukuthi uphupheni uphupha le mbuthu ngoba nansi into legijigijima la igcekeni ekuyona enenza nibhude la ekhaya. Thola intelezi uchele ekhaya ushisa inyamazane kushe kushunqe ekhaya nilale kahle ubuthongo lithi zu hayi le ndaba ukuthi anilale ebusuku nina ninenkinga ninento enicindezela niyashisela niyajuluka nibamanzi te. Niyayibona leyo nto njengalezo zinto kufanele nizivikele ekhaya ngoba zigcina zenza inkinga uthola ukuthi ingane yokhaya yozicisha ishona ukhakhaya ekhaya awuboni wena ukuthi intoni. Uyayibona nje lezo zinto ezinjalo ingane kufanele ukuthi ingane makuthi nenkinga iyakhala yenze njani usungacwenga nayo le ntelezi makuthi kunengane la ekhaya uyithele emanzini ugeza ingane ilale zwi kube sengathi ingane iyaqala ukulala. Uyayizwa into enjengaleyo nto nawe uqobo ngoba wenzela ukuthi hebezeke nomoya omuboza kuwena lo vunguza la igcekeni ohlala egcekeni bese ufika qede bese umcindezela ukuthi nilale ukuze wona wenzele ukuthi wenze izinto zawo la ngaphakathi kwegceke. Vika leyo nto ingenzeki phakathi kwekhaya. Yenza leyo nto phela izinto zonke zingahambi kahle ekhaya ngoba ikhaya lidlala uma mtsotsi wonke umuntu ofuna ukufundela la ekhaya ukuthakatha uzofundela la ekhaya ukuthakatha. Chela igceke lakho liqina athi umuntu noma ujijela kwana kudlule kuye kwenye indawo lapha kungaqinile khona. Iloko bengichazinazise kona ngaleyo ntelezi namhlanje na benginazisa yona ukuze nikwazi ukuthi njalo mangabe ninezinkinga nikwazi ukufonela ugogo nithole intelezi noma nithinte noma ubanike omunye ongamthinta okwazi ukuthi akusize uma engaba nayo le ntelezi njengale ntelezi. Kunamhlanje na-ke kona ebengithi anginazise kona amakhosi amakhulu ngiyanithanda nonke ngiyacela ukuthi nilandele kwikhasi laGogo Mseleku kuFacebook uTikTok kuYouTube nimlandele uGogo Mseleku inamba zakhe sezimbili sekukhoneka MTN inamba nizoyibona lapho kuzobe kubhaliwe khona inamba kaMTN iyona esizogijima kuqala niyibone ngoba kunabantu bebebuza ukuthi gogo nenamba eyodwa yini bakithi ngoba abantu bagangile phela sibe singabe sazi ngcono mangazi gogo ngikutholi ngala ngikufonele ngabo. Hayi-ke manje ugogo seyitholile enye inamba senizokwazi ukuthi nimthole uGogo Mseleku kuzona zombili inyamba nika MTN naleka Vodacom. Ngajabula kakhulu uma ningalandela bese niyazi ukuthi-ke ngomhla ka-3 ugogo uzobe segoli ngo-2 ngoLesihlanu mhla ka-2 futhi ngo-2 mhla ka-2 ngiyobe sengikhona eGoli. Abafuna ukuzohlahluka abafuna ukuhlola abafuna ukwenzana ukulanda izinto zabo igqabo intontoni into ezincane ikhafula into ezinjalo ningafika kumina abafuna igeza abafuna yonke into bazoyithola igezo zabo ukuze nabo bahlale bethule bethe thu bangahlali bese baxhaphozini amanzi amadoda abathi ayafika kubona afike ebhukude esidakeni sasemfuleni efune kulonto uyintombazane umuntu wesifazane fanele nawe uphakama ungahlali ndawonye ungazi babuza abanye abantu babona beyinyangela athi ngabe umuntu uyozani lapha uyazi
yazi yethu yofunani yofuna usizo. Thokoza makhosi amakhulu. Ngizobe ngisegoli njalo. Airport ya Grand mhla ka 3. Mawungidinga uzokuthola khona.